Hello friends, today we're learning about fruits and vegetable riddles while learning about direct translations from English to isiZulu. Sanibona bangani, ingabe nikulungele ukuqala uhambo lwethu olujabulisayo lwezithelo nemifino? Masihambisane ndawonye sivule izithelo nemifino efihliwe kuyo yonke imibuzo. Zilungiselele ngoba umbuzo ngamunye uvula isango lohambo olusha. Ngakho-ke lungisa ubhasikidi wakho ngoba isithelo nemfino ozoyiqagela uzoyifaka kubhasikidi wakho. Funda umaphicaphicane bese uqagele isithelo noma imfino. Masiqale. Ngikuphicaphica ngeveji lami elide elinombala ofana nowewolintshi. Kumele ulicwecwe uma uzolidla. Lisiza amehlo akho ukuba abone kahle. Ngabe ngingubani na? Yebo, uqagele kahle mngani, ukhalothe. Ngikuphicaphica ngesithelo sami esibomvu esikhula esihlahleni. Simnandi kanti futhi ungasithola ngombala oluhlaza futhi ungenza ngaso isiphuzo. Ngabe ngingubani na? Yebo mngani, i-aphula. Ngikuphicaphica ngesithelo sami esinsundu ngaphandle futhi sinezimpaphe, kepha uma usisika siluhlaza futhi sinezinhlavu ngaphakathi. Ngingubani na? Yebo, uqagele kahle mngani, ikiwi. Ngikuphicaphica ngesithelo sami esiyindilinga esiyiwolintshi umbala. Sikhula esihlahleni, sigcwele uvitamin C futhi sikhipha ujuzi omnandi uma usicindezela. Ngabe ngingubani na? Yebo, iwolintshi. Uhlakaniphile mngani. Ngikuphicaphica ngeveji lami eliyindilinga futhi litholakala ngemibala ehlukene. Lenza ukuba ukhale uma ulisika. Liletha ukunambitheka lapho liphekiwe. Futhi likhula ngaphansi komhlaba. Ngingubani na? Yebo, uqagele kahle, u-anyanisi. Ngikuphicaphica ngesithelo sami esinesikhumba esinamagxolo ahlabayo ngaphandle, kodwa limnandi futhi linombala ophuzi ngaphakathi. Likhula kahle ezindaweni ezishisayo futhi linekhanda elineqabunga elibanzi. Yebo, uhlakaniphile mngani. Uphayinapho. Ngikuphicaphica ngesithelo sami esiyindilinga futhi esibomvu. Abanye bathi siyimifino. Simnandi emasaladini noma siphekiwe. Yebo, uqagele kahle mngani. Utamatisi. Ngikuphicaphica ngesithelo sami esibomvu futhi esimnandi. Sinezimbewu esikhunjeni, sitholakala ehlobo futhi simila njengenhliziyo. Yebo kunjalo, i-strawberry mngani. Ngikuphicaphica ngemifino yami eyisitshalo esiluhlaza esinezicucu ezigoqene ndawonye. Senza izidlo ezinomsoco njengamasaladi, amasobho noma liphekwe njengesidlo esiyisishebo. Leli veji ke ligcwele amavithamini abalulekile. Yebo mngani, iklabishi. Ngikuphicaphica ngesithelo sami esiphuzi ngaphandle kodwa simhlophe ngaphakathi. Izinkawu ziyasithanda kakhulu lesi sithelo futhi kulula ukususa isikhumba salesi sithelo. Waze wahlakanipha mngani. Yebo, ubanana. Friends, can you name some of these fruits and vegetables in Zulu? Imiphi imfino noma izithelo eziyintandokazi yakho? We have come to the end of our video. Thank you for watching. Give this video a thumbs up if you love your fruits and vegetables. And don't forget to subscribe and share this video with your friends. Ngiyabonga. Bye.